Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. maMbulazi, oye. Nazi izindaba zonginokhahlamba zinesono ngokuthusa ubuhle omngaka. Nalowo mfulo weqa mihla yonke ubusisiwe ngokuba isibuko salapho sibuka khona thina esisema kudini mase kufakazela ngokugcweba kolwandle. Uyadela-ke nawo umhlaba kokunyathelwa zinyawo zakho ngoba wazi ngaphathi lo nyawo lwakho. Ngidalidiliza leza zindaba ezikude nanoma ngambukela ekudeni eyami inhliziyo khuluphala. Mdawudo seyiduka lana singakayiphuthuli isifiso zenhliziyo yami. Eyami inhliziyo ilidola lakhe ngenyama lase lihlonyiswa ngobucwebe begolide engathi mengibuza abadala bathi ubukhazikhazi bothando lwakho. Ngiyethemba-ke mntathu lowo bukhazikhazi befinyelele ezinjulweni zakho. Nginolwebo lengembuzile enhliziyweni okweveni yomshado. Ngocela ungembulele lona nasebukhosini.